Good afternoon, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and today we are live at Emshinini Kashukela Ophongolo for a one-day Wafa Wafa tournament. This tournament featured various games, bringing together participants from different places around Ophongolo. Stay tuned for more. Asibingelele samukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, your position, and tell us why are you here today, since isibone ukuthi abantu abasha abathe chithisa kule ndawo yasemshinini osukwini namhlanje. Ngiyabonga kakhulu, ngibingelele nje kwi-South Africa yonke uphongolo. Igama ngumenzi wakamntungwa wakhona la uphongolo isigodi Ntumbane. Namhlanje sila emshinini kashukela. Bafowethu, i-tournament enhle kakhulu le Wafa Wafa tournament. Okuyi-tournament sicabanga ukuthi izoveza ithalente elikhona uphongolo. Izovimba futhi-ke nentsha ukuthi ingahlali kakhulu ey'dakamizweni, kodwa-ke ize izodlala ibhola, ikhombise ithalente layo, ngoba siyakholelwa ekutheni i-youth ekhona inethalente elihle kakhulu, ngangokuthi ingakwazi ukuthi iqhubeke nalo, ilikhombise-ke nasey'ndaweni ey'nkulu eziphezulu. I-tournament-ke le ekhona ihlelwe yimi umenzi bese ngishilo ukwazi kwabe bese kuba umpiyakhe. Siyihlele ngoba sinenkolelo yokuthi la emshinini kashukela njengekhampani yala ophongolo elekelela kakhulu nje umphakathi wasophongolo, ukuthi-ke le tournament esenzayo izokwazi ukuthi isize kakhulu emphakathini, nanokuthi abantu abakhona emphakathini bakhululeke uma beza la bezodlala ibhola. Ngizwile ukukhuluma ngabantu abasha kakhulu, imaphi amazwi ongadlulisa kakhulu to all the young people who are watching, since we know ukuthi unemployment rate is very high in South Africa, which leads to ubugebengu, which leads to uphuzo oludakayo, which leads to drug. Okay, no, engingakusho kakhulu kubantu abasha, i-sport sikhule ngaso nathi, sidlalile, siyakwenza, siyakuqoqa, sakufaka kwi-discipline, uyakwazi ukuthi kwezinye izinto ufihleke. So uma ngabe uwumuntu omusha lapho ukhona, siyanxusa kakhulu ukuthi ake uzame uku-involve kuma-sport activity, kungaba umculo, kungaba noma ngabe yini ezokwenza ukuthi uqhelelane nobugebengu, uqhelelane nezinto ezokwenza ukuthi ibeke impilo yakho ebungozini. Elakho lokugcina Sisivala? Elami lokugcina, South Africa, i-tournament isazobuya. Ngiyacela ukuthi abakhona la uphongolo noma abakuphi abeze bezobuka imidlalo imnandi, ziyabuya la, ziyakhala. Ngiyabonga kakhulu. Thank you for your time. Sharp. Okay, so lastly, which team do you think is going to be umanqoba osukwini namhlanje? Njengomhleli we-tournament, kunzima ukuthi ngaspotha nje ukuthi kuzowina ubani. Ngiyawafisela wonke ama-team ukuthi awine, kodwa-ke siyazi ukuthi ngeke kuze kwenzeke lokho. Engikufisayo nje ukuthi abazoshaya i-final kuba ama-team ngempela asebenze kanzima. Ngiyabonga. Okay, thank you. Asibingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, your position, and tell us why are we here today njengoba sibona ukuthi ugcwele endaweni yasemshinini osukwini namhlanje. Sawubona Naledi, ngethemba uyaphila. Igama uphila mpiyakhe.
ngiwomunye wo-organizer be-Wafa Wafa tournament, in fact Wafa Wafa one-day tournament edlala khona lana emshinini ngamathima awu-8 esithe sawacinga sawathola taking amathima ngo-best akangophongolo. So we're having that tournament ekumele igcine iphela khona namuhla. The main purpose ukuzama uku-expose abafana abancane ukuthi bakwazi ukuthi ikusasa labo livele libe clear, yamakhono abo avele kube clear, sibone ukuthi yini engenzeka engconywana for bona. Siyazi ukuthi a lot of young people are into drugs and alcohol due to unemployment rate in South Africa. Engingakusho as u-organizer ukuthi attending ama-games afana nalana it's guaranteed ukuthi you never go wrong and angeke uyisole. Siyazi ukuthi uma kukuthi uyibandakanya nezemidlalo kulekelela kakhulu ekuthaneni uqoqeke ungatholakali ey'ndaweni ekumele ngabe utholakale kuzo. Ziningi izinto esaziyo noma esiyibonayo intsha yethu egcina iba involved kuzo, be it bekwenzile noma bengakwenzile, kodwa ngokuba involved kwi-sport full time ku-minimize amathuba ukuthi bagcine bona beyithola kulezo ndawo zingekho right ngesikhathi esingekho right. Nanokuthi-ke i-discipline kuyalekelela kakhulu ukuthi abantu babe disciplined and also even ngokomzimba, and like I said before ukuthi kusiza even kakhulu ukuthi kuveze amakhono wabo, because we know a lot of players azisuka khona la uPhongolo ezikhulele khona la uPhongolo sadlala khona, we can mention a few Mchangase baphume khona la uPhongolo. So we're just hoping ukuthi intsha izofunda from there and also baqhubeke nebhola. To everyone who wants to play sports but mhlawumbe kunenqi number 8 ababhekana nazo, ikuphi ongakusho kubona? Kuloko fortunately umuntu is not from around uPhongolo, kodwa this is the place engisho ngayo ukuthi isport siyathandwa kakhulu. So engingakusho ukuthi umuntu akadecide ukuthi ufuna ukwenza ini, then uma sewazi ukuthi ufuna ukwenza ini kuzobe sekubalula ukuthi umuntu uxhumane nabantu bezemidlalo. Bakhona ama-team managers asupported kakhulu uPhongolo. You can contact abantu, kukhona ama-league even ama-legends, ama-games ama-tournaments aqala as early as i-age ka-13 years already sekukhona abantu abakhonayo ukugada abantu ukuthi baqhubeke ukuthi badlale nesport. So akusona excuse yokuthi you don't have izinto zokudlala, you don't know i-team ozoya kuyo. Maningi ama-team kakhulu uPhongolo, siyathandwa kakhulu isport uPhongolo, not only soccer but also namanye ama-sports. Elakho lokugcina sesibala sizocela ukuthi silekelelane siyenzeni ibe yi-success i-tournament yethu, sibonge kwabakhona ba-attendile for now, and we're just promising them ukuthi bazobuka igole elihle, and we're hoping to meet again towards the end of the day, if not towards the end of the day, even next year siphinde siyenze ibe ngathi bangcono ithi kuba nkulunyana i-tournament yethu. Siyabonga. Which team do you think is going to win? Lastly, edlale kangcono i-team izowina. Which one? Yabona le edlale kangcono yasikora kakhulu ndenye, yabona nje manje kukhona selida ngo-5 already, so i-team edlale kangcono izowina, and ngifisela ngendlela yonke edlale kangcono kunamanye iwine ihambe nemali edlalelwayo today. Thank you for your time. Thank you very much ma, siyabonga khona. Asibingelele mgazi sikwamukele mina Lady Mnisi Media Production. Please tell us your name, surname, position yakho la emshinini, nanokuthi kungani silana njengoba sibona ukuthi kugcwele kakhulu abantu abasha kule ndawo sibona kanje. Asibingelele dadewethu kwi-Naledi Production. Sibonge kakhulu ukuthi ube ingxenye nje yalo mdlalo ekhona la namhlanje. Ophambili sibonge Mchangase oyi-assistant coach kwi-first team, abe head coach kwi-team esesigabeni sesibili engathi under 21. Osukwini lanamuhla nje ukubona sisihlangene la kumezemidlalo, inhloso ngangethu ukubona umphatha soPhongolo uzwana ngayo yonke indlela. Sifisa ukubona ibhola lenza ukuthi umuntu ebe nobhuti eTshejuba, ebe nobhuti eKhandoba, ukuthi uma uhlwele ube nabantu abazoba ngabangani empilweni yakho. Sifisa ukufundisana ngempilo njengoba ubona khona ubhuti abasebenzayo, khona ubhuti abafundayo, khona ubhuti abasafisa ukuthola amathuba omsebenzi. Kodwa ukuhlangana kanje kuzodala ukuthi thina esikhona la sikwazi ukuxoxa ubone ukuthi kungamsiza kanjani. To all the young people who are watching right now, to all the young people who are watching right now. Into engayisho nje babukeli, especially entsheni, ake sizame ukuthi sibe yintsha ecabanga amabhizinisi, sibe yintsha ecabanga izinto ezisisa phambili. Ngake ngibalule nje mhlawumbe kumbala njengoba imisebenzi ingekho, ake sizame ukuthi ngoba siyintsha masihlangana noma kufika abaholi bezepolitiki sisebenze lawo mathuba ukuyakubona siwadayisela imiqondo esiyicabangayo esingaphila. Asingabi yintsha ekholelwa kakhulu mhlawumbe umuntu uzokuzwa kabi, asingakholelwa ekuthenini isikole iyona indlela kuphela ukuphumelela, kodwa isikole senza ukuthi kube ngcono ukuthi uma uyonokha usheshe uvuleleke ngoba ufunda nolimi lokuxhumana nabantu abaphethe isimo.
kodwa ke asingakholeli esikoleni kuphela njengoba nje sisi usebenza kanje kuyindlela yokuphila ake sizame ukubuka mhlambe amakhono anjengalawa sibuke mhlambe ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sibe abantu abathungayo especially kusisi emakhaya basebancane mawubuka ifashion yadlesi makuzoba nemicimbi noma kunani kufuneka abantu begqoke inqebo muzokwazi ukuthunga ube umuntu ophekayo and into engayi-advise kakhulu ake singene kulento entertainment because njengamanje siphila kwi-4R khona even i-TV umuntu ngekayidinga kwaseku-TikTok so umbuzo umuntu okwazi ukujabulisa abantu bakudinga ukujabulisa siney'dress bafowethu uma ungabona besilisa nje abaningi sebeze bangena kumdolofika ngokuthi injabulo ayikho akube nenjabulo mfowethu asiyikhande injabulo ukuze sikwazi ukuphila kodwa nje bafowethu siyacela nakubaholi nakubantu abafisa ukubona uphongo olukhulu besondele emidlalweni enjengale bezozwa ukuthi zithini iy'nhloso zale midlalo bazi ukuthi bengakwazi ukwesekaphi ilokho nje engingakusho elakho lokugcina Sisivale lami nje lokugcina ngasho ukuthi bafowethu kholelwa kuwena yiba yiwena ungavumeli kube nomuntu empilweni ozokwenza uyibone usehluleke umuntu okwenza uyibone usehluleke kudeda kuyena hlala nabantu abakholelwayo emaphupheni akho abawasekayo abafisa ukubona phambili. Thank you for your time. Ngiyabonga Khosana. Asibingelele sikwamukele kunalethi Msiminda production. Please tell us your name, surname, position yakho la, and tell us why we're here. Sabona ukuthi sigcwele abantu abasha kule ndawo yasemshinini usuku namhlanje. Ngibingelele sisinaledi igama lami uPinki ngwakaMichelle ngihlala eNcotshane ngikwi-management ye-Juventus kuphongolo Juventus njengoba nje sigcwele lana sizodlala ibhola ukwenzela ukuthi abadlali abasebancane benyuse amakhono wabo abanawo. Siyabona ukuthi abasha la imaphi amazwi ongawasho kubo bonke abantu abasha babukayo njengamanje since you know ukuthi unemployment rate is very high in South Africa ngamanje. Ngathi nje abantu abasha abasicommit kuma-sports khona bezogwema ukuthi badlidakamizwa ey'toro bezohlala ndawonye la igrawundi-ke liyaqoqa i-community nabantu abasebasha-ke vele bezohlanganyela nje ndawonye khona sizokwazi ukuthi sigweme ezinye izinto ezingekho right. Elakho lokugcina Sisivale ngithi nje masingahlangana nje sikuphongolo sibeke nje i-team eyodwa kuMutsepe kungaba kuhle kakhulu nje la uphongolo sibe nje ne-team yethu kuMutsepe njengama-supporters abantu abathanda ibhola ukuthi nje bebe khona uphongolo luphume elwazini nalo ngakujabulela kakhulu lokho singabathandi bebhola. Thank you for your time. 3, 2, 1 go. Asibingelele sikwamukele kunalethi Msiminda production. Cela usitshele igama, isibongo, iposition nanokuthi kungani silana usukwini namhlanje njengoba sibona ukuthi igcwele ama different teams la endaweni yasemshinini usukwini namhlanje. Angibonge ukumemeka kunalethi production. Igama inhlakanipho abaningi bangazi ngobhele okamkhwanazi sibongo. Ngisuke ePhongolo eNcotshane. Silapha emshinini namhlanje sizodlala i-tournament i-one day tournament ama-team of 8 mina-ke ngidlalela i-Juventus abaningi bangazi kanjalo so nje sesiyiwinele nale game yokuqala sizobona le game elandela sisodlala i-semi-final yingakho kuhlangene-ke ubona nawe ugcine kangako sihlanganiswe yileyo nto leyo ukuthi sizodlala i-tournament namhlanje. Sibonile during i-match ukuthi you played a huge role ekutheni i-team yakho iwine mhlambe wena uzizwa kanjani ngalokho nanokuthi kuphi mhlambe enfisa ukuthi ku-team yenu ni-improve khona uma kukhona ama-gaps. Ngijabulile nje ngendlela esidlale ngayo namhlanje sigcine siwathola nama-result akahle sigcine sithola amagoli awu-5 sasa uwina ngo-5-1 nami ngakhona-ke ukuthi ngenhlanhla leyo angisuna nomuntu ojwayele ukukora but ngiyajabula ukuthi namhlanje ngicontribute kakhulu ngashana namagoli awu-2 ngathola i-brace kungijabulisile nami lokho kakhulu because akusinto ejwayele ukwenzeka angisuke umuntu ojwayele ukukora kakhulu but namhlanje-ke cha usuku belivumile kwenzeka umuntu wagcina seshaka umagoli amabili sawuphumelela umdlalo ubukade kuyi-quarter final sesizodlala-ke manje i-semi-final yokuqala angikhoshoke ukuthi sizodlala nobani abawinile kuleya group le esikuyo nathi. To all the young people ababukayo njengamanje kakhulu imaphi amazwi ongawadlulisa to all the young people ababukayo njengamanje? Akukuningi engingafisa ukusho kulokho because isimo sesiyabheda ngale ndlela eqanile manje ukwenza into e-right for i-youth yethu ukuthi bagxile kule ibhola kuma-sports because ayasizana kakhulu ukuthi akhiphe kulezi zinto idakamizwa abantu vele abasasebenzile manje imisebenzi ayisekho but kuyaphileka nangala nangemali edlalelwayo ingconywana ey'khulu zethu ziyazizama ukuthi zisixhase la zisixhasa khona sikwazi ukuphila iyona nje into ekhiphana kakhulu lento
kuyakhuleka laphana izizungu sisachitheka buka nje lokho mina ngifike la ngo-7 and ngiyoze ngibuyele endlini mhlawumbe 8 or 4 5 ngizosithatha isikhathi sokwenza izinto lezi ey'bheke eceleni futhi ngizosithatha isikhathi sokuthi ngithole lobo butshwala ngenze zonke lezi zinto ey'ngafanele zenzeke so ibona nje i-sport nje kahle kahle yakhiphana kulezi zinto ezingalunganga kahle ezigcwele la ngaphandle so i-sport number 1. Elakho lokugcina sisivala. Ngithanda nje ukubonga wena. Ngithanda nje ukubonga wena Shem ukuthi ungimeme kuhlelo lakho. Noma bengalindelanga kodwa ke phela akusenani nami ngijabula ukuthi kuba i-guest yakho namhlanje ngikwazi ukuthi ngikhulume ngalo okuyisifiso namba kunankinga but ngiyakujabulela khona lokho ngifisela nabadlalayo ukuthi badlale kahle yonke into ibe kahle kuphelele nje kahle kungabi ney'nkinga yonke into iqedeke kahle nje ngendlela efanelekile. Thank you for your time. Thank you. Nami ngiyabonga. Okay, asikubingelele sikwamukele kunaledi Miss Media Production. Please tell us your name, surname, position, and tell us why are we here today, as we can see ukuthi kugcwele abantu abasha endaweni yasemshinini usuku namhlanje. Oh, okay. Sibingelele umfana wakamkhonza ophongo lo khona la. Sisuka phezulu eBattery Bus. Silapha sizodlala our first game bekungamangwane. Thithi mengidlala amangwane. Ngesazi ukushin okuyiteam ekuyona ebekele le tournament le top 8 wafa ngalo ndlela leyo amateam awu8 i-knockout edliwayo iyaphuma so ngidlala i-center back ngiyi-captain ye-team amangwane so ngicabanga ukuthi ngoba abantu bebangaka namhlanje lapha ukuthi kuzobungaza imidlalo le ezodlala namhlanje iphele khona namhlanje. Sibonile ukuthi your team amangwane idlale kahle kakhulu. Tell us more about your team and tell us ukuthi ikuphi la mhlawumbe elifisa uku-improve khona if there are gaps. I-team amangwane engizoqala ngokusho i-team esinesikhathi ikhona so kuningi obekade kwenzeka kwehla kwenyuka ngesinye isikhathi siwina ngesinye isikhathi singawini kodwa ukudlala imidlalo namhlanje sicabanga ukuthi kuzokwenza kube khona umehluko omkhulu njengoba sizilungiselela ukuthi kuma-tournament azoba khona ngo-December because silungiselela kahle kahle ku-December so i-tournament ekanje ngicabanga ukuthi izosisiza kakhulu ukuthi si-improve because sinama-players amanye esiwa-introducile 4 to 5 players ngalo ndlela leyo izosenza ukuthi sikwazi ukubona ukuthi siwathola kanjani ama-combination to have better ama-games awazilandela. Tell us about the score. Iscore siwinile ngo-5-0 first half kube u-3-0 of which that was promising for a team but we kept on pushing as our technical managers were telling us that we need to push so that they will introduce the young players because as much as we are playing as regular players we need to relax and be ready for the upcoming semi-finals. Unemployment rate is very high in South Africa. What would you say to all the young people who are watching right now? For me na ikakhulukazi endaweni yangakithi uPhongolo ngingathi obut laba asebasebenza abaqhubeke besenzele ama-tournament akanje asingabheki kakhulu isaka okuba mhlawumbe kungaba imali. We need to keep on ukwenza ama-tournaments simeme intsha ngoba ngicabanga ukuthi be more on the game or sport field it will take us away from lezi zinto esenzenzeka ama-drugs utshwala nani ngoba sikholwa kakhulu ukuthi utshwala osebudlale kakhulu kwindawo yangakithi so ngicabanga ukuthi okungasilekelela noma okungasiza into ukuthi-ke abazi-availe when ama-games if possible then gidwa ingoma ngakini go there uma kudanswa go there so that you will be safe or be aware of iy'dawo nokunye ungagcine kumoshe iy'mpilo zabo. Elakho lokugcina sisivala captain. Ngokwami siyabonga kakhulu kunaledi Miss Media Production. It is very rare when we are siseyindaweni ekanje so ngicabanga ukuthi as much as kukhona abantu abenaledi Miss Production this will even give other people an opportunity to think of that. What if maybe they can come closer kunini ukuthi kube khona abazokwenza because it's not about abantu besilisa kuphela lokho okwenzeka la asibabona abantu besona ndlela leyo ngiyafisa ukuthi kungabi ukuthi ama-tournament azobase kuma-males even females we need to invite them. Thank you for your time.